Uthi uma mcele mekhuluma noSimakade namhla ekuseni uthi uSimakade akasilekelele sihambe ngobizo osibizelwe lona. Ngifisa namuhla ukuthi sizokhuluma kule nkonzo yokugcotshwa kwamadikoni noma yoku-installa amadikoni. Isihloko sami salento sizokhuluma ngayo namuhla sibe kulolu bizo esibizelwe lona. Isihloko sami namuhla sizothi ubungozi bobizo noma ubungozi bobizo esibizele lona. Angikhulumi ke namadikoni kuphela, ngikhuluma ngami, ngikhuluma ngawe njengelunga lebandla, ngikhuluma nawe njengelunga lebandla emzimbeni kaKristu wena ozibiza ngumuntu osindisiwe. Noma ukhonza nathi noma ukhonzi nathi, inqobo nje uma umamukele uKristu njengenkosi nomsindiso, izwi lenkosi lithi ubiziwe. Sibonile kulamasonto edlule nakule sonto edlule sibone incwadi yabase-Efeso chapter 2 from verse 8 kuya verse 10 ithi thina sisindiswe ngomusa ngokukholwa. Ithi thina siwumsebenzi wezandla zikaNkulunkulu sakhiwe kuKristu, sabekelwa nemisebenzi uNkulunkulu ayibeke emaphakadeni okumele siyenze. Ithi lento ngokusindiswa kwakho, ngokukhetha inkosi njengomsindisi wakho ekhiphe inhliziyo yetshe wafaka inyama, ubiziwe usobizweni. Ithi lento esizoyifunda namuhla esikhuluma ngayo, ikhuluma ngami, ikhuluma ngawe, ungabheka amadikoni. Nabo ikhuluma nabo as individuals in the same way ekhuluma nami nawe njengabantu ababiziwe. Ngikhuluma ngobungozi bobizo osibizele lona. Ithi lento wonke umuntu osindisiwe ngokwezwi kaNkulunkulu nalesifundo esisifundile from encwadini yeZaga Acts chapter 6. Sifunda from verse 8 kuya verse 15, sifundele from verse 1 ukuyinikeza i-context. Ithi lento omunye nomunye umuntu obizwe uKristu wambizela embusweni, wanikelwa umoya oyingcwele ukuba abe uphawu lokuthi ubelonga kuKristu. Lo muntu kumele ahambe abe sentandweni kaNkulunkulu kuyo yonke into ayenzayo. Ukuba sentandweni kaNkulunkulu ke kuthi umuntu kumele adele konke akudelele uNkulunkulu. Ithi lento uthe mhla usindiswa wathi ngiyayinikela inhliziyo yami, ngiyawunikela umzimba wami, nginikela konke kuwena ukuthi kusuka namuhla wena ube inkosi nomsindisi, kube uwena ongilawulayo. Ithi lento ke namuhla siyikhumbuze leyo nto leyo ukuthi njengabantu ababiziwe kumele ngaso sonke isikhathi sithobele umyalelo nentando kaNkulunkulu no matter ama-circumstances athini. Ama-circumstances ayavuma noma ama-circumstances akavumi, awusaphila impilo yakho wena uphila impilo soyinikele uKristu. uKristu athi uphile kanjani. Ithi lento zehlise ngaso sonke isikhathi ube kwintando kaNkulunkulu. Kuyaye kuthiwe indawo ephephile kunazo zonke indawo ongazithola kuyona ukuba sentandweni kaNkulunkulu. The safest place on earth is being in the will of God, isn't it? Isounda kamnandi njengenkondlo, isounda kamnandi njengeculo. I-reality ithi uma ungaphansi kwentando kaNkulunkulu, you are unsafe kizo zonke izinto, ngoba yonke imkhonto ibheke ngakuwena, yonke icriticism ibheke kuwena, konke ukuhleba kubheke kuwena, yonke inzondo ibheke kuwena ngenxa yokuthi wena usentandweni kaNkulunkulu. Kuliqiniso ukuthi the safest place ongazithola kuyona izwi kuba sentandweni kaNkulunkulu. Kuliqiniso lokho, kepha i-reality ithi uma usentandweni kaNkulunkulu awuzizwa uphephile.
iqiniso lelo. Futhi awuzizwa uphephile hayi ngaphandle nje ebantwini abangasindisiwe, awuzizwa uphephile khona endlini kaNkulunkulu kubazalwane obusebenza nabo. Sizokubona lokho encwadini la esifundile namuhla. Ithi lento uKristu uthi ozimisele ukuba inceku yami akazidele athabathe isiphambano sakhe nsuku zonke angilandele. Ithi lento mangabe usentandweni kaNkulunkulu isho ukuthi fanele ulahle yonke into ukuze uthwale lokhu yena akuthwalisa yona. Ithi lento kumele wehle uzithobe uhlale phansi flat ukuze yena akuphakamise. Ithi lento kumele ube yisiwula phambi kwamehlo wesizwe sonke nomhlaba wonke, ube yisiwula kepha utholakale uhlakaniphile ebusweni bakhe. Ithi lento kumele uzibone umpofu uphila impilo yobuphofu ukuze yena akuthole ucebile noma kube uyena okucebisayo. Sizozibona lezi zinto ukuthi zisebenza kanjani uma siloko siqhubeka. Ngikhuluma ngobungozi bobizo esibizele lona. I-reality ithi siphila ezweni la ubucebi buhanjiswa phambili ukudlula izwi likaNkulunkulu. In fact, ubucebi buhanjiswa ebandleni nasenkonzweni kaNkulunkulu. Ivangeli lidayiswa ngemali, uthenjiswe izinto zokuthi uzoceba uhlale emzini emihle uhambe nezimoto ezinkulu, konke lokho kudayiswa ivangeli. Iqiniso lithi uma usentandweni kaNkulunkulu fanele ube mpofu kube uNkulunkulu okucebisayo. La encwadini yezenzo chapter 6 sithulelwa indoda enguStefane, uStephen. uStefane uyilunga lebandla laseJerusalema, ibandla elikhulayo, liyakhula ngamanani leli bandla. Uma likhula ngamanani kulindeleke nokuthi leli bandla liyakhula ekumazini uNkulunkulu nokuba sentandweni kaNkulunkulu. Kepha sikubonayo sibona ukuthi the more likhula ibandla likaKristu, the more neyinkinga nombango nokuphikisana nenzondo nejealousy nako konke kukhula nako ebandleni. Sibone ingxenye ezimbili zebandla zikhononda, mhlambe yodwa ikhononda bathi abafelokazi bethu thina abanakiwe kunabafelokazi bamaHebheru. Basenkonzweni eyodwa le, bakhonza ndawonye laba bantu, bahlanganyela ndawonye emzimbeni kaKristu. The more ibandla likhula, ulindele ukuthi ubone nabo bekhula enkosini. Kodwa the more ibandla likhula sibona noqhekeko nokuzondana neyinkinga nazo ziyakhula. Ngendlela inkinga zikhula ngako abasakwazi nokuthula, sebakhetha abantu ukuthi hambani niyokhuluma nobuholi bebandla, because lento eyenzeke ebandleni asithandi thina. Abafelokazi bethu abanakiwe, kuphiwana ukudla ngokwazana. Asikhumbule ukuthi umlando uthi ngaleso sikhathi amaHebheru abenakekela their own. They took care of their own. Bungekho umJuda noma umHebheru olambayo aswele kunomHebheru noma umJuda omunye onokuningi, bebashera konke bebenako. Bebengasheri konke bebenako bebodwa kuphela njengamaHebheru. They were also catering for the pauper. They were catering nezihambi nabantu abangahlali khona. Wena mina nawe namuhla sibona ama-soup kitchen bebafida wonke umuntu ukuze kungabi nomHebheru oswele. Bekuyi-culture nosiko nendlela yokuphila ngaleso sikhathi. So laba bangena enkonzweni babuya kwezinye izizwe
iBhayibheli liyabachaza lapha ku-Acts chapter 6 liyachaza ukuthi bebavela kuziphi izizwe bayizizwe zamaGriki asebaphendukele kuyiJudaism sebakhuluma nesiJuda kepha ngendlela abaphethwe ngayo abazizwa bamkelekile completely njengengxenye yaleli bandla nalesizwe irrespective yokuthi sebaphile isikhathi eJerusalema futhi sebaphile isikhathi namaJuda basabona bekhishwa inyumbazana njengalabantu esibabiza ama-Hellenistic abantu abaphendukele kubuJuda babuya ezizweni ezahlukahlukene ibona laba bakhonondayo bathi sikhonza sonke sikhonza nani maHebheru kepha abafelokazi bethu abanakiwe kunaka abafelokazi benu kuphela. Umlando wamaJuda loyo. Umlando wamaJuda futhi uthi abafelokazi bekuhabantu aba-vulnerable kakhulu bekuhabantu abahlukunyezwe ukudlula wonke umuntu ngoba uma ungenandoda umuntu wesifazane ngaleso sikhathi futhi ungenandodana ngaleso sikhathi ubufana nengane ubuphucwa nomhlaba wakho ohlala kuwona. So ukuba umfelokazi bekuyinto ebuhlungu kabi ngaleso sikhathi leso umuntu onganakiwe abanye abafelokazi bebahlala emgwaqeni becela ukudla because kungekho bantu abangabanakekela. Umlando usho njalo siyawubona futhi ezweni likaNkulunkulu. Ibandla nalo likaKristu because bekuyiculture yenzeka ngaleso sikhathi kepha nomyalelo kaKristu nawo uthi makungabi nomzalwane oswele abanye abazalwane benako. Ngiyafuna sifunde le masinya noma singezodila kuyona chapter 2 khona la encwadini yezenzo siku chapter 6 manje uma uya ku chapter 2 ufunda uverse 44 no verse 45. Omunye avule uchapter 4 usofunda uverse 32 mhlawumbe kwehle ukuyinikeza isithombe lento ukuze kungabi nabantu aba-vulnerable bathi basemzimbeni kaKristu kepha bazibone bahabantu abaswele kwabantu abacelayo kwabantu abahlala emgwaqeni kwabantu abakhangezayo behlanganyela nabanye abazalwane abangaswele bazibone bona baswele. Acts chapter 2 verse 44 and verse 45. Zenzo chapter 2 verse 44. Bonke abakholwayo babe ndawonye bahlanganyela izinto zonke. 45. Bathengisa ngemfuyo nangempahla babela bonke ngayo njengokuswela kwabo. Ngenxa yesikhathi benginikhumbuza lokhu uchapter 4 from verse 32 mawehla uziyofika ku chapter 5 verse 11 ila uthola khona abazalwane bedayisa ngempahla yabo bedayisa ngemizi yabo bedayisa ngomhlaba wabo balethe konke einyaweni zabapostoli ukuze kwabelwe bonke abazalwane kungabi nomzalwane oswele. Sibona no-Ananias noSafira nabo benze njalo because umyalelo kaKristu usho njalo uthi mawungabheki okwakho kuphela bheka nakwabanye. Sezwana bazalwane akubona ubuKristu akulona ubizo obizelwe lona uma namuhla uhleli la wena usuthi ohlele eceleni kwakhe elambili awubizelwanga kulolo bizo. Angiphinde ngiyazi ukuthi aniyithandile ngoba nifuna ukushare. Awukwazi ukuba nesinkwa umzalwane ohlele eceleni kwakhe oze enkonzweni engadlile ngoba kungenasinkwa ekhaya kwakhe. Akulona ubizo ubizele lona lelo. Ngikhuluma ngobungozi bobizo obizele lona. Awukwazi ukuthi umzalwane unezimoto ezimbili enye ipakile ihamba ngeweekend kube nomzalwane ongena transport odinga usizo ungakwazi ukumlekelela wena upaka imoto yakho ekhaya ilinde wena ngeweekend kunomzalwane oxakekile. Akulona ubizo sibizwele lona lolo.
ukuthi uzoyishayisa i-insurance ngeke ikhokhe ini ubeka zonke lezi zaba, ubeka lesi zaba, ubeke lesi zaba as if uNkulunkulu akazi, wena wazi kangcono kunoNkulunkulu. Akulona ubizo esibizelwe lona lolo. Ubizo esibizelwe lona ukuthi makungabi bikho oswele mina nginotho. Ubungozi bobizo esibizelwe lona ukuthi asiyiphili lempilo yet sizibiza ngamaKristu. Sibona la kukhethwa amadikoni, namuhla sibabiza ngamadikoni. Kuthi kunalesikhalazo sengxenye yebandla bayiletha kubapostoli. Abapostoli abawu-12 bahlale phansi bathi hayi man, asikwazi thina ukuthi siyekele ubizo esibizele lona, sibhekane namatafula nama-soup kitchen nezinkwa nabafelokazi okuyibona abaxakeke kibo bonke, siyeke umsebenzi wokukhuleka nokushumayela ivangeli. Asikhetheni-ke amadoda. Kune-criteria ebekwayo. Amadoda anomoya, amadoda anobuhlakani, amadoda akhuthele, amadoda aqonda ubizo ababizelwe kulona, kube yibona benze lo msebenzi ukuze thina sifocuse ku prayer and preaching of the word. Now, bheka isikhalo sivele ebandleni silethwa kubapostoli. Abapostoli banegunya lonke abalinikeze uKristu. They have all authority given by Christ. Banalo lonke igunya lokuthi bona bakhethe amadoda, futhi akunamuntu ozoba questiona because igunya balinikeze kuKristu, but we don't see them doing that. Isikhalo siyeza kuverse 4, masifika kuverse 5 benza iproposal bathi khethana amadoda nina afulfilla le criteria, kube yiwona enza lo msebenzi. Aniyizwa lento bazalwane, aniyizwa. Ithi lento akunabuholi, akunamfundisi, akunakomiti elithile lobuholi obu-elite okumele likhetha abantu okubona bazoseva uNkulunkulu. Ibandla okumele likwenze lokho. Anizwa lento bazalwane. Abona labo baba labenzobabona namuhla abakhethwanga ubuholi. Ubuholi bashumayela ukuthi nasi isidingo esilethwe ibandla, nasi isidingo umsebenzi kaNkulunkulu uyalimala, kunesidingo sokuthi kube nabantu abazowenza lo msebenzi ukubhekelela zonke lezi zinto ukuze ivangeli likaNkulunkulu liqhubeke. Ubuholi beza bafundisa, babeka icriteria yokuthi umuntu okumele enze lo msebenzi, izwi likaNkulunkulu lithi umuntu onjani. Emva kwalokho ibandla lathi njengebandla, ubuholi bathi njengebandla hambani-ke niyokhuleka, uNkulunkulu anidirect ukuthi obani okumele bawenze lo msebenzi. Yabona ngime lapha phambi kwenu, akekho noyedwa kulamadoda okhethwe yimina. Akekho noyedwa, akuna favorite yami la. Akunamuntu engingamthandisisa, akunamuntu engingamphiwe la. Bonke laba bantu bakhonjwe umunwe kaNkulunkulu esebenzisa nina njengebandla, ngoba kunesidingo endlini kaNkulunkulu yokuthi ivangeli likaNkulunkulu liqhubeke. So ukuba kwabo la namuhla akubona abantu abangcono abakhethwe iqeqelebana labantu abathile. Verse 4 kunenkinga ebandleni. Verse 4 abapriest abapostoli baletha iproposal, implementation yaleyo proposal yenziwa ibandla. Ithi lento amadikoni enu lawa akhethwe uNkulunkulu esebenzisa imino yenu. Ithini lento? Ithi lamadikoni abantu uNkulunkulu asebenzise ukuthi nina nibakhethe bazobambisana nani ukuze niqonde ubizo enibizelwe lona.
Ubungozi bobizo lelona ukuthi uma ungaqondi ukuthi ubiziwe futhi ubizelweni futhi uzosebenza nobani, uzothi wena wenza kahle phambi kaNkulunkulu kanti awumdumisi nakancane, akaneme uwena uNkulunkulu. Kuzenzela umathanda. Now, ngifisa sibheke uStephen namuhla uStefane, singambheki njengesibonelo somuntu ohamba entandweni kaNkulunkulu nobhekana nobungozi bobizo abezele lona. Ngifisa sibheke uStefane namuhla, simbheke njengesibuko mina nawe okumele sizibuke kusona. Siyazwana bazalwane? Because mesibuka yena njenge-example sizothi lento i-apply kuStefane. Kanti uma uya esibukweni uzibona wena esibukweni. So uStefane uzoba isibuko sokuthi wena uzitest ukuthi ungabe usentandweni kaNkulunkulu yini na, noma ubhekane nobungozi bobizo obizele lona. Na bheka ku verse 5. Ngifuna ubheke ku verse 5 ukuthi uStefane lo simthulelwa yena njengobani. Mhlamba ngiso ngesingisi, how is Stephen introduced to us? Nayizwa lento bazalwane, khobola ngithe kuwena bheka uStefane njengesibuko. Now bheka lesibuko ukuthi si-introducewa kanjani kuwena before wena uye esibukweni uyozibheka, ukuze uma uzibheka esibukweni uzibone ukuthi u-introducewe ngaleyo ndlela yini na, noma wena u-introducewa ngendlela ehlukile kunale isibuko esithi u-introducewe ngayo. Neyizwa lento bazalwane, asize uverse 5 ukuthi u-introducewa kanjani uStefane. Nawo wonke lamanye amadikoni, kepha uStefane uyena idikoni elikhulu noma the head deacon if you so wish, oyisibonelo sabo bonke laba abanye ababizwa ngalamagama abawu7. Verse 5. Lelizwi labalihle kulo lonke ibandla, base bekhetha uStefane, umuntu owayegcwele ukukholwa nomoya ongcwele. Whoa. Now, introduction. We are given this introduction to Stefane. He is a man full of faith and the Holy Spirit. Anizwa lento bazalwane. Asinikezwa iCV kaStefane. Asinikezwa ukuthi ufunde phi, wafunda phi, waqala amabanga aphansi kuphi, waye high school kuphi, wagraduate kuphi, unezitifiketi ezingakanani, uhlonishwa kangakanani emphakathini, unemali engakanani, uhola kangakanani. Asinikezwa konke lokho, sinikezwa ukuthi uyindoda egcwele ini faith, ukukholwa nani nomoya ongcwele. Angime lapho. Uma be-introduce umam Luhabe, noma kusemsebenzini, noma kusekhaya, noma komakhelwane. Uma introduce ubaba Mabhida emsebenzini nabangani be-introduce ubaba Mabhida. Uma introduce uDlamini, mengaya emsebenzini kaDlamini namuhla, mengaya komakhelwane bakaDlamini namuhla, yiphi indlela abazo-introduce uDlamini ngayo? Anizwa lento bazalwane. Ngikhuluma ngobungozi bobizo obizelwe lona. Ingabe abantu abakwaziyo, ingabe uma phambi kwesibuko, uzibuka phambi kwesibuko, uzibona uyindoda noma unkosikazi osindisiwe, ogcwele ukukholwa nomoya oyingcwele. Noma waziwa njengendoda eneyimoto eziningi eziphambili,
waziwa njengomama ohlala emhlanga, ohlala eBhalito, waziwa njengomphathi emsebenzini, waziwa njengoprincipal esikoleni. Wena njengomzalwane indlela okumele waziwe ngayo fanele waziwe ngomuntu wesifazane nomuntu wesilisa ogcwele ukukholwa nomoya oyingcwele. Ngikhuluma ngobungozi bobizo esibizele kulona. Uyabona emsebenzini nasekhaya nasebanganini uma bengakwazi njengomuntu ogcwele ukukholwa nomoya oyingcwele usengozini wena ngoba uphila impilo yobizo ubizwele lona. Anizwa lento bazalwane ngoba ngicabanga ukuthi la ekholweni kuyadlalwa. Ufike la emkholweni uzoba rich nje, awusaguli wena, awusahlupheki wena, yonke into, health, wealth and prosperity. Akulona ubizo esibizelwe lona lolo. Nani madoda anibizelwanga ukuba nama-CV ukuthi abantu bakubone bathi Deacon ebese le title lobudikeni lihlala la emahlombe athi uMadonde noma emfishane mase bembiza ngoDikeni bese uyaphakama. Kumele uthi umzalwane ikakhulukazi uma uzibiza ngomdikoni, ikakhulukazi uma uzibiza ngenceku kaNkulunkulu, kumele ube umuntu owaziwa ngomuntu ogcwele ukholo nomoya oyingcwele. Because that is the foundation yobizo bizwele lona. Iqiniso lithi sihlala ezweni la amatitle nezikhundla nokuphakama nokwaziwa nokubukwa nokubukisa nokuveza yonke impilo yakho ezweni. Siphile ezweni elinjalo, iqiniso lisho njalo. Ithi lento uma namuhla nje umuntu angathatha i-social media abheke i-status sakho ku-social media uzobona umuntu ogcwele inkolo nomoya oyingcwele, noma uzobona umuntu ophila impilo yobukhazikhazi. Anizwa lento. Uthi uyihambela nje nomndeni wakho noma uhamba ngomsebenzi wena ongaboni nonga-understand ukuthi lo msebenzi umusa kaNkulunkulu. Uthi uye eGoli ubese uthatha emsebenzini bakubhukhela ibhanoyi, uthatha isithombe sebhanoyi usiposte. Ningizwe kahle bazalwane, angithi ku-wrong ukuposta. There's nothing wrong with posting. I'm just illustration iqiniso le reality esiphila kuyona ukuthi asivezi impilo yomuntu onokukholwa nomoya oyingcwele, siveza impilo yezwe. Ngikhuluma ngobungozi bobizo esibizwele lona. As if it's not enough usithathe isithombe sebhanoyi ne-airport, uma ufika la uyakhona bese bayakuphakela ushuthe ukudla bese uyasithumela. Angithi ku-wrong ukushutha ukudla bazalwane, ningizwe kahle. There's absolutely nothing wrong. Kepha wena njengomzalwane iqiniso lithi uma uye esibukweni ubona unkosikazi, ubona wesilisa, ubona wesifazane ugcwele ukukholwa nothando noma ufana nezwe. Lalela-ke, uma ufana nezwe awuhambi kwintando kaNkulunkulu, because intando kaNkulunkulu ithi zidele. Intando kaNkulunkulu ithi dela konke yena kuphakamise, zehlise kube uyena okuphakamisayo, iba isiwula bese yena uyakuhlakaniphisa. Nayizwa lento, iba mpofu kube uyena okucebisayo. Usentandweni kaNkulunkulu uma wenza njalo.
Uma ubona omunye umzalwane noma kungena umzalwane exakekile, uthathe lokho nako ushare naye. Bekathi ngiyabonga, uthi ungabongi mina, bonga uNkulunkulu oprovide for you today. Iyazwakala bazalwane? Ngoba uNkulunkulu osebenza ngawe. No, mecela imali lo muntu wena uvela udina urole ne-window, upress ibutton, i-window lakho lirole uthi I'm not here to solve the problems of the nation. Kanti uzeleni wena la emhlabeni uma ungezelanga ukuzoveza uNkulunkulu ozosolva izinkinga zasemhlabeni? Uzeleni wena la emhlabeni? Uzofunani la emhlabeni uma kungekona lokho? Siphila ezweni la sifuna ukurespectwa. Siphila ezweni la sifuna ukuhlonishwa. Siphila ezweni la sifuna ukutatanyeliswa khona. Siphila ezweni la sifuna wonke umuntu makungena mina ikakhulukazi ngobe ngumfundisi lo udikeni makungena enkonzweni kukhakhazele wonke umuntu, indoda ngentshebe nempandla endala iguqe phansi ngamadolo ehambe ngamadolo ngoba sekungena uman of God. Ngikhuluma ngobungozi bobizo esibizele lona. uKristu uze wadayiswa uJudas ngoba amasosha laba befuna ukumbopha bebangakwazi ukumhlukanisa, ubefana nabo bonke abafundi bakhe. Namuhla mangiye esibukweni angiziboni ngifana nabo bonke abazalwane because mina ngihlale ehlaleni eziphambili ezinedeko. Mina ngihlale ezihlaleni eziphambili ezinegolide, awudikoni bahamba. Hayi bazalwane, ngikhuluma ngobungozi bobizo esibizele lona. Nayi-ke lento ithi uma usentandweni kaNkulunkulu, mawubheka from kuverse 8 wehle kuverse 15, uma usentandweni kaNkulunkulu lindela nazi izinto ezimbili. Lindela ukuthi iposition yokuqala ozozithola kuyona ile yesibusiso esivela kuNkulunkulu sokuthi wena uncamela yonke into inqobo nje umuhlele entandeni kaNkulunkulu. Iposition yokuqala leyo ozozithola kuyona. Iposition yesibili ozozithola kuyona omele uyilindele, iposition yokuzondwa, iposition yokuhletshwa, iposition yokungathandwa, iposition yokuqanjelwa amanga, iposition yayo yonke lezi zinto, because the more uhlala entandweni kaNkulunkulu, the more yonke imkhonto izokhomba towards wena. Funda verse 9 kuya ku verse 14 or 15. Verse 9. Kwase kusuka abanye besinagoge elithiwa elabaLibethino nabaseKhurene nabase-Alexandria nabavela eKilikiya nase-Asiya baphikisana noStefane. Kepha babengenamandla okumelana nokuhlakanipha nomoya ayekhuluma ngabo. Khona bathenga amadoda athi, simzwile ekhuluma amazwi enhlamba ngoMose nangoNkulunkulu. Bavusa abantu namalunga nababhali, bamvukela, bambamba, bamisa emphakathini. Bamisa ofakazi bamanga bathi, lo muntu akayeki ukukhuluma amazwi ngale ndawo engcwele nangomthetho. Ngokuba simzwile ethi lo Jesu waseNazaretha uza kuchitha le ndawo, aguqule imithetho asinika yona uMose. Verse 15. Kwathi bemgqolozela bonke ababehlezi emphakathini, babona ubuso bakhe kungathi ubuso bengelosi. Now ithi lento mzalwane, the more uhlala entandeni kaNkulunkulu, the more uzoqanjelwa amanga, the more uzozondwa, the more uzoresentwa, the more uzobukelwa phansi, the more uzoba nezitha. Ayikho into wrong ngazo zonke lezi zinto uStefane beyikhuluma. Ngempela umthetho kaMose ubuwakha isithombe sikaKristu ozoba umhlatshelo. Akusenasidingo sokuletha izimvu nezimbuzi etempeleni noma kwisinagoge kuzohlatshwa ngoba uKristu sekwenze konke. Likuphi akuphi amanga lapho?
Kepha bona batwista leli qiniso bathi ukhuluma kambi ngoMose nomthetho kaMose. Ekhuluma iqiniso ukuthi uJesu ufe kanye. Asekho sidingo sabapriesti, asekho sidingo sabo men of God, asekho sidingo sama intercessor okwathi mina ngisakwazi manje ukuyokhuluma noNkulunkulu ngaphandle kokuthi ngindlule kwi-intercessor, ngoba uJesu uthe mefa isihenqo ethempeleni sasikela phakathi sawa, esinginikeza igunya ne-freedom yokuthi ngiye kwi-throne of grace mina ngaphandle komunye umuntu. Akuphi amanga kaStefane lapho? Neyizwa lento bazalwane? Inkinga uStefane abhekene nayo lokuthi usentandweni kaNkulunkulu. Inkinga uStefane abhekene nayo ukuthi uhlaba izinto eziphikisana nentando kaNkulunkulu. Bese kuthiwa seloko aba idikoni uSibiya ayakasabambeki. Yabona nje lo mfana kaMazibuko seloko waba idikoni so seyabhampa. Who does he think he is? Mazibuko ufike late. Unomsebenzi okufanele awenze. Usuka straight yongena umnimbonile akangibingelelanga nokubingelela uzenza into ejahile nje wavela wathi shu ajahile phambili. Seloko waba idikoni lo mfana kaMazibuko. Nazi izinto ezimbili sengivale kumele sibheke. Njengomzalwane futhi njengedikoni, ithi lento focusa kubizo bizwe lelona. Angiphinde, focusa kubizo obizele lona. Ungafisi ezinye izinto ezenziwa abanye abazalwane. Angi-illustrate lento. uStefane ufocuse obizweni abizele lona. Ubizelweni uStefane. uStefane ubizele ukuthi ayenze i-soup kitchen. uStefane ubizele ukuthi ayenza ama-food parcels. uStefane wenzele lento ukuthi makuphekwe esontweni fanele kudla abantu. uStefane abona ukuthi amatafula right. Yena wonke nalamadoda la bafocuse kuleyo nto leyo. uStefane babheke labantu aba-vulnerable, benza lento ababizelwe yona, bathembekile kuyona, ababhekanga ezinye izinto eziseceleni. Kepha sibona uNkulunkulu ebona ukuthembeka kwaboStefane ngomsebenzi ababizele wona. uNkulunkulu esenikeza uStefane amandla ukuthi uStefane ashumayele, amandla ukuthi uStefane enze imangaliso, amandla ukuthi uStefane akwazi ukuphulukisa abantu abagulayo. uStefane ubethembeke kuloko abizele kona ukwenza ama-soup kitchen nokudla. uNkulunkulu ebona ukuthembeka kaStefane, uNkulunkulu wamsebenzisa ukuthi ashumayele. Anizwa lento bazalwane. Uyibona lento njengoba bamqambela amanga njengomuntu okhuluma ngoKristu oshumayelayo, sebayambiza bambeke enkantolo ukuthi akayeze abekwe lamacala abekezwe wona, bese bayambuza ukuthi wonke lamacala onikezwe wona Stefane anjalo yini na. Bese ubheka uchapter 7. Uma ephendula uStefane kuchapter 7 uyashumayela, uqala intshumayelo lemuva kuAbraham. Ayisuse le kuAbraham eze naye ayise kuMose, asuke kuMose ayifake eGibhite kuJakobe, ayisuse eGibhite washumayela waze wayofika kuKristu. La kufanele aphendule umbuzo ukuthi lezinto obekwicala zona zinjalo yini. Yathola indoda, yathola amandla indoda kaNkulunkulu, noma yathola iplatform, uNkulunkulu evula iplatform wamshumayelisa. Lalelani bazalwane, lalelani. Nina ngama-programs enu nokucabanga kwenu nithi dikoni kumele nje liphaka ukudla. Maselishumayela idikoni selidlulelwa isikhundla salo ngoba kushumayela ama-elder nabefundisi kuphela. Kepha sibona kuchapter 7. In fact ungakafika kuchapter 7, kuchapter 6 uStefane uthembeke ngokupheka nokwenza i-soup kitchen nokwenza
ama-food parcel. Uthembeke kuloko, uNkulunkulu as a result omenzisa eminye imisebenzi. Ithi lento thina njengabazalwane sinesifiso sokwenza imisebenzi emikhulu ebandleni, yet asithembekile kuloko okuncane esibizelwe kona. Sifuna ukwenza imisebenzi emikhulu. Anizwa lento engishoyo bazalwane. Sinalento yokuthi ucleaner akuwona umsebenzi wami. Mina I am too special njengomfundisi ukuthi ngayocleana ama-toilet. I am too special njengedikoni ukuthi ngingayogada imoto ngibe ukhagadi. I am too special njengedikoni ukuthi ngenze umsebenzi wama-asha ngihambe ngihlalisa abantu. No, akuwona umsebenzi ongifanele. Iqiniso lithi uNkulunkulu ubona ukuthembeka kwakaStefani, enza ama-soup kitchen, enza ama-food parcel. Wambona ethembeke lapho uNkulunkulu, wase uNkulunkulu emnikeza imisebenzi ngaphezulu. Anizwa lento bazalwane. Ngikhuluma ngobungozi bobizo bizele kulona. Ubungozi for mina nawe bukabili. Ubungozi bokuqala ukuthi asikho entwandeni kaNkulunkulu, therefore we are in danger with God. Ubungozi besibili ukuthi uma usentandweni kaNkulunkulu uzibangela izitha. So uma ungenaso isitha umzalwane, mhlambe kuyele esibukweni uzibheke ukuthi ngabe usindiswe ngempela yini. Uma umzalwane uthanda uwo wonke umuntu, mina ngiyantshela njengomfundisi wenu ngiyazi aningithandi nonke. Ni polite nje, ni polite because ngumfundisi wenu. Kepha ngiyabaza abangiqambela amanga phakathi kwenu, kepha ngisanithanda ninjalo because mina ngibheke uhambo lobizo ngibizele lona. And ubizo ngibizele lona ukuthi angikuthande noma ungiqambela amanga. Futhi asikho isidingo ngiyokulanda ngithi hawu mamcela waqamba amanga ngamoto, asikho isidingo sokwenza because ifocus yami isobizweni engibizele lona. Na phela langizalwane, labantu abavukela uStefani akubona abantu bamaHebheru namaJuda. It's the very same group le yama-Hellenistic. It's the very same group le bicomplaina ithi ayithola ukudla. It's the very same group le uStefani ayiphakelayo. Is the very same group yalabantu aba-vulnerable. Kepha mababona uNkulunkulu emgcwalisa ngamandla, emsebenzisa kuvuka umona kibona, bona labo kuyibona uStefani bebaseva ebakhonza. Ithini lento kuwena mzalwane? Ithi qaphela ninamadikoni nani bazalwane. Umuntu ozogwaza ngemuva akuyena lo muntu ohleli across the table noma ovela kwelinye ibandla, yilo ohleli naye because uzogwaza ngemuva, because that person, his proximity kuwena iseduzane yokuthi awufake lo mkhonto akubulale. Akakubulali ngoba ekuzonda, ubulala ngoba ezonda lokho ophathiswe kona, lokho uNkulunkulu akwenza ngawe, ukuzondela lento le ngoba unesifiso sokuthi ngabe uyena owenza lento, engathembekile kuloko okuncane okumele athembeke kukona. Ngobe befuna ama-title ukuthi baziwe njengamadikoni, njengama-asha, njengama-intercessors, njengama-worshippers, njengama-elder, njengama-bishop, lalela, ebandleni kaKristu asiwafuna ama-superstar because sinomsindisi. Angiphinde lento. Sinomsindisi ebandleni likaKristu, asidingi superstar because lo msindisi owashiya ubukhazikhazi bezulu superstar wazehlisa. Incwadi yabaseFilipi ithi he became nothing ngokuthi athathe isimo somuntu.
the whole superstar of the world, the whole superstar of the heavens and the earth became nothing by taking the form of a human being. Wangagcina ngithatha isimo somuntu ethi yena engasazi sono waphenduka waba yisono ngoba ethwele izono zezoni zonke ezehlisile yena. Mina nawe sifuna ukuba ama superstar endlini kaNkulunkulu. Wangagcina ngaloko wafa esiphambanweni. Endlini kaKristu asiwadinga ama superstar. Dlamini, we are not a superstar. Sbe, you are not going to become a superstar. Madon, Kazi, Mazibo, Nondo. Just because nibizwa ngamadigodi, akusho ukuthi manje you are superstars. The church does not need superstars because the church has the Savior. And the Savior says, if you're in charge of little that I have given you, Matthew 25, if you become faithful in the little that I've given you, then you're going to hear me, na njengo Kristu, ngithi, well done, you good and faithful servant. I'm going to put you in charge of more. Now, do not be deterred. Do not be deterred. Awungaphazanyiswa ile misindo from the adversaries. Uthe uStefane nalabo abawu7 benza umsebenzi ababizele wona kwaba nomsindo omkhulu. They were never deterred. Yabona wena wabona ihashe liyemjahweni ligqokiswa ama-blinkers ngesibhunu kuthiwa ama-oog club, igqokiswa ama-blinkers ukuze bonke labantu abamemezayo namanye amahasha agijima khona la eceleni angadideki, ahlale efocus. Siyazwana bazalwane? Nawe uma usuzofika la faka ama-blinkers. Angibuyele la kulento yokuthi uma ungawafaka ama-blinkers ubhayiziswe ile msindo. Uzoba sengozini noNkulunkulu yokuthi usuphumile ecebeni lakhe, usubhekene nobungozi obuvela ngaphandle, obubhekene nobizo bizwele kona. Anizwa lento bazalwane? Aqali ngawe ukuthi kube nomsindo, futhi akuzugcina ngawe. Aqali ngawe ukuthi uqanjelwe amanga, futhi akuzugcina ngawe. Aqali ngawe ukuthi uzondele umsebenzi kaNkulunkulu, futhi akuzugcina ngawe. Angikukhumbuze eBhayibhelini, uAbel wabulawa umfowabo uKayini. Ngoba uKayini ephumile kwintando kaNkulunkulu, uAbel esentandeni kaNkulunkulu. uJosefa wabetreya abafowabo ngoba uJosefa ehleli ezwini likaNkulunkulu nasentandeni kaNkulunkulu. uMose wavukela uMiriam udadewabo noAaron nomfowabo, bamzonda bamqambela amanga ngoba uMose esentandweni kaNkulunkulu. Angikhulumi-ke ngoDavide owabulala uGoliathi ebese inkosi uSawule waba nomona wafuna ukumbulala ngoba uDavide esentandweni kaNkulunkulu. uJesu Kristu lo wena omrepresentayo wadayiswa uJudas Iscariot ehamba naye. Akugcini lapho, ninenifunda uShakespeare enimaziyo uShakespeare, uJulius Caesar wabulawa indoda beyithembile uBrutus. Konje nina nimaZulu
Animazi uJulius Caesar. Asikhulume ngelembe eleqa amanye amalembe ngokukhalipha uShaka kasenza kakhona. Wathi, awu nawe mbopha kaSithayi. Awu nawe. Uzokujikela uwendi wena khazi. Yabona lo mama lo uMadlamini uzokujikela ngelinye ilanga amazibuko. Bese uyajika uyambuka ukuthi how nawe nondu. How nawe Dweba. How Jobe ngikuthembe kangaka nawe. Ningacabanga ukuthi lo bizo nibizele lona kumnandi bazalwana. Akukho anibizelanga kumnandini la. Ngikhuluma ngobizo nibizele lona. Bathi bheka ke ukuthi uNkulunkulu wenzani. Uthi kulowo msindo. Athi kuleyo nkantolo. Kulabo bantu ababeka uStefani amabala. Sebefuna ukumkhanda ngamatshe sebaredi bathi bambulala. uNkulunkulu wenzani? Verse 15, wasekhanyisa ubuso buka Stefane bafana neingelosi. Anizwa lento? Lalela, akusufakazi baka Stefani lo othi babona ubuso bami bukhanya. Ubufakazi balabantu abafuna ukubulala uStefane abamqambela amanga, ibona babona ubuso bakhe bukhanya bufana nengelosi. Ubufakazi uNkulunkulu abuthulayo ukuthi lalelani, njengabazalwane enikhethe mina, whether uyidikoni, whether uyi-usher noma uyilunga lebandla, umhlaba uzokuzonda, kepha qaphela mina ngizodeka itafula phambi kwezitha zakho. Anizwa lento bazalwane, anizwa lento. uNkulunkulu uzolungisa itafula phambi kwezitha zakho. Kungathi kunomsindo uthi usizwa nenkemba ingena ngemuva bese uba nengebhe. Hlala unjalo, because kiso leso sikhathi leso mawusentandweni kaNkulunkulu, into uNkulunkulu azoyenza uzokhanyisa ubuso bakho ngomoya wakho oyingcwele, ebese ubuso bakho bufana nengelosi. Wozani phambili madoda enkosi. Celani banikeze omunye nomunye nimnikeze sakhe. Uzonke manje uya awami qala. Ngocabangani?